Sikhona? Ya sikhona. Manje? Ya ukhona nje isigqoko, ihlombe, indlebe ya. Baba? Baba ngikwenza leti? Baba. Hey, bakhuzwayo man. Hey. Okay. Engathi ngayibeka etafuleni kanjalo. Yeah. Angijoyini lalo. Saphela ukuthi sithekile angiboni ngale isikhathi silakanyayo. Okay, sawa. It's dark la. Ingabe lophela nini usuku umuntu ehleli nodlanyeni oyizolo. Hey, nawe umuntu uzoba nenkinga ngempela namhlanje. Ekhumbula into ayenze ku-Bucks last week ngenkathi eyizolo. Vele ukuthi awuzwa uzothini Bucks ngizothini isho impama athi uyaphenduka from ukusakazwa ngempama uDlamini usemnikeza imali. Oh Dlamini, imina uBucks bengisazocela leyo mali. Bucks. Ushelani isicaba sami kanje? Awu Dlamini ngibona ungangizwa ngase ngithi angiqinise isandla. So Bucks mase mina manje ngisaze ngempama ngithi ngishayela ukuthi awuzwa. Uzothini? Angizwanga. Hayi imali yakho ayizolo. Ngikufaka 50 rand utshela ukuthi ngiyabonga isando sakho. Uyazi? Ngihappy. But kunephathi ethi angingabi happy. Ama emotions wama confused. Indaba ubuka usikhotha bese ubuka mina funa kuveza ukuthi kanjani. Balizwa kunuka kungathi mina ithoilet elihleli itheli basi. Hayi mhlawumbe ngoba ngihleli kanje sengiphunyukile. Nathi. Ubikelani? Cha uthi indlela engihleli ngayo hayibona. Hey. Mina ngicela mase wena ukukhweshela ngeke ngikhweshele kuhleli kanje. Okay, we good? Yeah. Okay, so start Khonzeni.